أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الإنسان ضعيفا. صدق الله العظيم. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi umdali wadala abantu babantekenteke noma wadala abantu baba weak. Manje ke bafowethu, isihloko sami sanamhlanje singalabantu laba abahlukumezekayo emakhaya. Noma ngabe umuntu wesimame noma ngabe umuntu wesilisa. Uma ngabe uyahlukumezeka ku relationship yakho ebudlalwaneni bakho, noma ngabe ushadile noma ngabe awushadanga, isibhamu nomese nopoison nentambo akube into yokugcina oyicabangayo, ngoba umdali uthi umuntu ozibulele igama lakhe lilotshiwe esihogweni. Akakhathali umdali ukuthi isizathu sokuthi uzibulale yisiphi, asikho izathu sokuthi umuntu azibulale noma abulale. Ake ngikhulumeke nani-ke bafowethu, ngicela ukuthi ningizwe kahle. Uyabona, uma ningizwe kahle nangilalela kahle, nizobona ukuthi impilo zenu zophenduka zibe mnandi kanjani. Kunobaba owahlangana nentombazane ineyingane ezimbili, eyomfana neyentombazane. Eyentombazane ino-3 years, eyomfana ino-6 years. Uthandane nayo ke lo mama, lo baba ethandana nalo mama, wamthanda nazo izingane zakhe ngoba siyazi vele nakwaZulu ngesinguni umuntu mangabe ethenga inkomo akavamisile ukuyishiya inkonyane yayo, uyithenga nenkonyane. Nangempela bavumelaneke, Nkosi yami. Hayi, kulungile nkosazane, ngikuthanda nayo yonke imithwalo yakho, woza nayo imithwalo yakho imithwalo yami. Kanti kule mithwalo khona nomalume, umalume weingane. Hayi, nangempela akangabi nenkinga ke futhi ke ubaba lona, ngoba hayi wakhile nje Nkosi yami, umuzi muhle. Angithi uyabona. Hayi, umalume ke bese bemfaka egarage ke ngaphambili ke, umama ke nezingane ke bahlaleke. Uyondla kubaba umalume, udlala endlini, yonke into umalume uyenza la endlini. Sihambeke isikhathi, kufika isikhathi sokuthi ke manje iminyaka isehambile, lo womfana na6 uno18 manje use-university. Uyazi ke mase be-university sebeyaqala ukwenza into eziphuma endleleni, bayaphuza, bahamba ama-club, benza zonke izinto. Kwenzele ke ngelinye ilanga ke angalala ekhaya lo womfana. Mayebuya ke ngakusasa, ubaba wakhe kuyambuza ke lo owu-stepfather omkhulisile, bahleli nje dining room. Hawu ndoda, wangalali endlini, mawuqeda uyabuya wenza ngathi akwenzakalanga lutho, ulalephi? Athi hayi, ngiye ngahlwelwa ngalala kwabanye abangani bami. Watshela bani? Hayi, angisibonanga isidingo vele ngoba sengimdala, sengi-over 18, nginelungelo lokwenza noma yini. Ebesethi ke lo baba, cha ke ndodana, lokho uyokwenza emzini wakho, hayi la kwami. Mangabe usunomuzi wakho uyokwenza ke lokho, noma ungaze ube na-29, lo usahleli la endlini uyokwenza wena okomthetho wala endlini. Ebesiyaqala iyabhavumula ingane ibuyisa izinhlonze, njengoba ningibona ngiyibuyisa nje. Ithi hayi bo we baba, phela ubokhuluma umbala amagama akho ngoba phela wena uyena ubaba wami. Athi ho, ngifike wena eminyakeni yakho une-6 years, namhlanje una-19, use-university ngemali yami, ungitshela ukuthi angiyena ubaba wakho. Senokwenzeka ke mhlawumbe unyoka ukutshelile ukuthi ubaba wakho ubani. Athi vele ngiyamazi. Oh, uyamazi? Ubani ubaba wakho? Awusitsheleke nathi simazi, Nkosi yami. Ingane vele ikhomba umalume lo ohlele eduze kwalo baba. Cabanga mfowethu, lo ohlele eduze kwalo baba. Kusho ukuthi kusukela le ingane lezi, njengoba le endala ibina-6, njengoba ina-19, kusho ukuthi for 13 years lo baba lo wondla indoda
yalo nkosikazi wakhe mayengekho emsebenzini bayalala bona la endlini yonke le 13 years yena wazi ukuthi umalume weingane kanti ubaba weingane. Ngikhuluma nomuntu onjalo ke okuleso simo leso ngithi ke musa ke ukucabanga isibhamu, musa ke ukucabanga ushevu, musa ke ukucabanga intambo, musa ke ukucabanga ukuyifaka esitimeleni, musa ucabanga ukuyifaka emotweni. Wena into ongayenza baxoshe la ngithi uvela umuzo wakho. Ungabulali umuntu, ungadli poison, ungadubula umuntu, ungezilutho. Baxoshe lana bahambe noma mangabe wena uya afford ukuthi ungawuthenga omunye umuzi noma ungayithenga indlu, phuma ubashiye ngokuthula ukuze nawe uzoba nokuthula la ukhona. Ngikhulumela ke abafowethu laba bathandana namantombazane. Intombazane ikondlise umntwana, uthi usumondlela umntwana for 3-4 years, intombazane bese iyakutshela ukuthi umntwana kuso wakho. Kulungile mfowethu, vuma. Umdala uthi umuntu vele ngamdala waba weak, umthande lo muntu vele umazi ukuthi uweak, naye ukuthande azi ukuthi uweak. Nawe ntombazane wena osemshadweni noma osebudlelanweni, mase utholile ukuthi uboyfriend uyakuchitela, musu kumfakeli alpirim ekudleni nawe bese uyazifakela alpirim uzibulale. Nawe wena mjida mase uthola ukuthi umuntu wesimama uyakuchitela, ubevele umdala enjalo wamthola vele umuntu wesimama ngeke ashintshe. Nawe umuntu wesimame lo muntu wesilisa wamthola vele umuntu wesilisa angeke azashintshe. Baba emshadweni noma unkosikazi wakhe angakulethela iShayina, ulibona ukuthi iShayina lamehlo la athe eShayina, ulibona ukuthi iIndia, iPakistan, iBangladesh, as long ethe lengane yakho khulisa mfowethu, kuthiwe ingane yakho yondla ngendlela adondle ngakhona, uyithanda ingane ayinacala. Unembeza uzodla umnikazi owenze leyo nto. Noma sekufika isikhathi ubaba wengane eseyiveza, vele wawubona ukuthi iPakistan, vele wawubona ukuthi iShayina, kodwa kwathiwe lakho khulisile wena ingane yazi wena njengobaba. Noma selivela lelo Pakistan, selivela lelo Shayina lelo, mayesekutshela athi hayi baba ngifuna ukukutshela iqiniso, hayi ngempela lengane le uthushelene ePakistan, eIndia, eShayina, vuma mfowethu, khululeke nempilo, uqhubeke nempilo, lento izodla yena. Khulisa wena ingane ayinacala, kuthiwe ingane yakho. Bafowethu sonke emhlabeni masingaphila kanjalo, siphile ngokwamukela isimo njengoba sinjalo. Angeke kuze kuthiwa khona umuntu odubula intombi yakhe wathatha isibhamu wasifaka emlonyeni wayibulala yena. Angeke kuze kuthiwa khona umuntu ofika wadubula wonke umndeni wakubo unkosikazi ngoba bewazi ukuthi unkosikazi uyamjolela kodwa uthulile. Angeke kuze kuthiwa khona umuntu odubula ama-colleagues emsebenzini ngoba unkosikazi wakhe uthandana nomuntu asebenza naye, mayelokeza la emsebenzini baloku bamhleka bade ubhekele isiphukuphuku lesi, asazi ukuthi sona masingene night shift lo uyolala kwaso. Angeke uthola abantu bedubulana ngenxa yalezo zizathu lezo. Khululeka uqhubeke nempilo. Lo muntu umdala unepasi, uyayazi into ayenzayo. Noma ungathola unkosikazi wakhe eqhakene nenye indoda emoli, khipha iwashi esihlakaleni ulifake esikhwameni, ufike ubabingelele bese ucela isikhathi kulo wena ongamazi naye angakwazi, wenzela ukuthi unkosikazi akubone ukuthi umbonile, awuzwanga bethi. Mawufika ekhaya ungabuzi lutho, angithi umbonile naye ubonile ukuthi umbonile. Musa ukubuza lutho, qhubeka nje ube ubaba wekhaya wena, wenze ngendlela ojwayele ukwenza ngayo. Mawuhambile uye emsebenzini, mawubuye ekhaya ungaloku ubuza omakhelwane ukuthi ubani osale wafika emzini wakho wena ungekho. Ayifuni wena leyo, mangabe ukwenzile iyenza yakhe, wena ungene lapho ngoba mangabe uswazophathwa inhliziyo. Bosisi yekelani ukufidlila ngamafoni abayeni benu noma ama-boyfriend wenu ngoba uzobona into okungambelanga uyibone bese uyakhala. Bobaba yekelani amafoni amakhosikazi enu nama-girlfriends wenu ngoba uzobona into okungamelanga uyibone bese uyakhala bese kusuka inkinga endlini. Ifoni ukuthi umakhala ekhukhwini ngamabomu ngoba ikhala ekhukhwini inomnikazi wayo. Nawe bheka ifoni yakho mama, nobaba bheka ifoni yakhe, boyfriend bheka ifoni yakhe, ugirlfriend abheka ifoni yakhe. Uma ngabe ningaziphatha kanjalo angeke ibe khona lento leyo yokubulalana bafowethu. Lichithekile igazi kwanele, sesithi kwanele manje. Yamukelani isimo njengoba sinjalo, uqhubeke nempilo yakho. Uyambulala lo mama, ubulala ingane amaqedwe uyoboshwa. Impilo
impilo yakhe imoshekile, uyambulala ubaba, uyayibulala ingane maqedwe uyoboshwa, impilo yakhe imoshekile. Uzuzeni ngaloko? Awuzuzanga lutho. Ngalamazwi ke bafethu ngithi ngiyakhuza ama-Afrika amahle, ngiyakhuza bafethu ngithi ukubulalana manje akuphele. Asamukeleni isimo njengoba sinjalo. Indoda yadala iwiki iyinja vela ineliseke unkosikazi oyi-1, yingaki izochita. Mama unkosikazi umyeni wakho mayethu ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili, musukwala ngoba mawala uzokuchitela vela, uhambe la ehamba khona. Nawe mama mase ubambile ukuthi indoda yakhe iyachita, mfune lo ntombazana uzumthole bese uthi okay sengitholile ukuthi wena uchita nomkami, ngicela ukuthi umshade, ngazi ukuthi ukhona empilweni yethu. Angahambi madala side, angahambe nyonyoba, angikwazi ukuthi ukhona. Bomama maningavumela isimo njengoba sinjalo, bobaba maningavumela isimo njengoba sinjalo, kuzoba mnandi emhlabeni. Abekho abantu abazobulala abanye abantu. Umuntu mangabe ekunokhile impilo yasemhlabeni musukumbulala ngoba umshisa abantu abakho, umshisa izingane zakhe, umshisa umyeni wakhe, umshisa unkosikazi wakhe, umshisa izihlobo zakhe, umshisa abangani, umshisa omakhelwane, umshisa umphakathi. Musukumbulala. Ukunokhile mayengasenayo leyo mali, ukumbulala kwakho imali yakho ngeke kuyibhadale, whether owesilisa whether owesifazane. Nani nina enigwazisa abantu emsebenzini maniqeda ningabafaki, nina abanigwazisile msana ukubabulala laba abantu enibagwazele phela, ngoba mhlawumbe ubethi kunesikhala lesizovuleka, asavuleki isikhala. Khulumisanani kahle. Mayengavumi ukukunika imali yakho, yamkela isimo sasemhlabeni sinjalo bafowethu. Ngiyacela ke ama-Afrika amahle ukuthi asiphathaneni kahle, sazi ukuthi singabenguni sonke, singaba kwamdluli sonke, sibiza sibonge si1 sonke. Mawucabanga ufaka iPrima, cabanga ukuthi udadewenu lo mfakele iPrima, umfowenu umfakele iPrima. Mawucabanga ukuthatha isibhamu, cabanga ukuthi umfowenu loyo mdubula, udadewenu loyo mdubula, ingane yakho leyo yedubula. Mawucabanga ukudlwengula, ugogo wakho, uma wakho, usisi wakho, umntana wakho, umzala wakho, umshana wakho, ayikungene nje lento lokuthi singaba kwamdluli sonke bafowethu, sibize sibonge sisodwa. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi la mazwi ami afinyelele ekujuleni kwezibilini zeinhliziyo zenu ma-Afrika amahle. Niphenduke, nithandane, sibe moya munye. Singavumi ukuthi abantu abaqhamuka ngaphandle bafike basixabanise ezwenikazi elihle kangaka lase-Afrika, elinomhlaba omuhle kangaka, elinomnotho omuhle kangaka. Uma sibumbene, simoya munye, sithandana, angeke usathana angene phakathi kwethu afike asidwengulule. Ngiyacela ke ama-Afrika amahle, nginithanda nonke. Ngiyathemba ukuthi le nkulumo yami izofinyelela enhlizweni zabaningi. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.